Ukuqonda impilo yakho njengomfula, awuyona nje inyama negazi, unamandla angaphakathi, amandla ahlala ephila, aqinile njengomfula oqhumayo ezintabeni. Cabanga ngomfula, ubonakala uthulile ngaphandle, kodwa ngaphansi komhlaba, amandla awo aphefumula, aqhubeka. Impilo yakho ifana nalowo mfula, iqhubeka, ivuza, kodwa ingagqamile njengoba kufanele. Kungani uhlala uvaleleke ezinseleleni ezifanayo, ezingxakini zemali ezifanayo? Lokhu akufanelanga. Iphimbo elikubalekela liyila, konke kuleli zwe liyigciwane, kuhlanganise nesihlalo ohlala kulo, ifoni yakho, umoya ophefumula. Isitaki, amanzi, insimbi, konke kuyigciwane elihambayo ngesivinini esithile. Ukushintsha lo mkhondo kwenza ushintsho lokho egciwane elibonakala ngakho. Impilo yakho, imali yakho, ubudlelwane bakho, konke kuyigciwane. Ukuhlala ezikweletini, ukulahlekelwa imali, ukuheha abantu abangakwethembi, akulona iphutha, kuyigciwane elingalungile. Njengomsakazo ohlukumezekile, ulalele umsindo kuphela, hayi umculo. Abanye bathola amathuba kalula, abanye baphila impilo enzima, akuyona ukuhlakanipha, kodwa kuyigciwane labo. Njengoba imane idonsa insimbi, igciwane lakho lidonsa izimo ezifanayo. Ugcina uqinisile ekuhluphekeni, yini ongayilindela? Ukuhlupheka. Ukuba uqinisile ekuphileni, ekutheni, emathubeni, impilo izokwenza njalo. Ngiyakhumbula ngicabanga ngale ndaba. Bengisebenza kanzima, kodwa impilo yayingashintshi, njengokuqhuba esitebhini, umzamo omkhulu, akukho lutho. Ngaqonda ukuthi umsebenzi wodwa awanele, ngidinga ukushintsha igciwane lami. Lokhu kwaqala ngokulula, ngangingacabangi ngezinto engingazifuni, ngiqale ukubona engingafuni. Ngaqala ukugxila ekuchumeni, hayi ezikweletini, amathuba avele ngendlela engangilindele. Awukwazi ukushintsha igciwane lakho ngokuthinta isithuthuthu, kunjengokuqondisa umculo. Igithare elingalungile, ungasebenza kanzima, kodwa umsindo awuyikuhle. Ukubona izingcingo zakho, izingcingo eziningi zivame ukuba zimbi. Abantu bayagxila ekuhluphekeni, ekutheni, ekungabaza. Akumangalisi ukuthi abaningi bahlala behleli ezinkingeni ezifanayo. Uphindaphinda amazwi anjengokuthi imali ayikhuliswa emithini, impilo inzima, angikwazi ukubala. Lezi azilona nje amazwi, ziyizinhlelo zegciwane. Uma wazi ukuthi uhlala ugxila kweyodwa, ungakhetha enye. Ukumemezela angikwazi ukukhokhela izikweletu zami, zama ukucabanga, ngithola izindlela zokuphumelela. Kubonakala kulula, kodwa kunjengokushintsha umsindo. Uzoqala ukuzwa umculo omuhle. Uma ungaboni ushintsho, yiqiniso. Kufanele ukholelwe, uguqule igciwane lakho, bese impilo ishintsha. Kunjengokuhlwanyela imbewu, awuyi kubuka inhlabathi ngosuku oluzayo. Uyonisela, ulinde, bese uvuna. Cabanga ngo-Oprah Winfrey. Wazalelwa ebumpofu, waphila izinto ezibuhlungu, kodwa akazange ahlale ekuhluphekeni. Wahlala ekuphileni okukhulu kunesimo sakhe, manje ungowesifazane onethonya elikhulu emhlabeni. Akuyona nje ikhono, kodwa kuyigciwane. Cabanga ngabanye abantu abafikelele ekudumeleneyo, kodwa bahlala ekutheni, ekuziphatheni kabi. Elvis Presley akazange ahlale ekuphileni okukhulu, ngaphakathi wayehlala ekuhluphekeni. Uma uqonda ukuthi konke kuyigciwane, awusoli imali, uhulumeni, umqashi wakho, noma inhlanhla. Ubuza ukuthi yiliphi igciwane olikulo manje? Uthini? Ucabanga ukuthi ayilona nje umbono, luyaphila kwenye indawo, kwenye igciwane. Akubona ukuthi kungenzeka, kodwa uyakwamukela. Abantu banciphisa amaphupho abo ngoba bangaqondi ukuthi baphi. Mangaki amaphupho awaphisayo ngoba awunayo indlela. Indlela akuyona into yakho. Ukuhlala uphila umbono wakho, kuze kuvele igciwane elilungile. Ngiyakhumbula lapho ngishiya khona umsebenzi wami. Bengingenawo amadiploma, uhlelo, noma ukuzethemba. Noma ubani wayengathi ngiyaphumelela. Kodwa ngaphakathi kwami ngibona ngiqondisa izingxenye zami, ngikhululekile. Lona wawuyilona nje umbono, wawuyiphimbo, futhi lapho ngamukela ukuthi angidingi ukwazi yonke indlela, iphutha lavelela.
Inkampani yokuhlanza, into encane, ngaphansi konyaka, ngithole imali eningi. Ngangingenzi into, ngiyilalele iphutha. Abantu abaningi abakholelwa ezingqondweni zabo. Uma ucabanga okuhle, izwi lakho lithi, lokhu kuwubuwula, yiba onengqondo. Baphumela khona. Lokhu akuyona wena, luhlobo lokufundisa. Wena yilowo othembekileyo. Okwenza umehluko phakathi kwabaphumelelayo nabangaphumelelanga akuyona ukuhlakanipha noma inhlanhla, ukuthi awukuvimbi iphupho lakho. Cabanga ngoThomas Edison. Wayenebulb ngesikhathi abantu besebenzisa amakhandlela. Mangaki abantu abamhleka. Abaningi bathi akunakwenzeka. Edison akadinganga ukwazi ukuthi uyokwenza kanjani, wakholelwa futhi waqhubeka. Mangaki amaphupho akho awaphisayo. Isayensi ibonisa ukuthi ubuchopho abukwazi ukwehlukanisa into yangempela nento ecabanga ngayo. Ukucabanga ngento ethile, ubuchopho bukhulula izinto ezifanayo, kunjengokuthi kuyenzeka. Ukucabanga okuhle, uqeqesha ubuchopho bakho ukuze uphile kulelo zwe. Kungani kuyingozi ukushiya iphupho lakho? Umhlaba ugcwele abantu abaphisayo amaphupho abo. Abanikazi, abaculi, abenzi bebhizinisi bangashintsha izindawo zabo. Abaningi babecabanga ukuthi bayabuthakathaka. Steve Jobs wakhishwa e-Apple, kodwa akazange aphise iphupho lakhe. Yaba yi-Apple enkulu emhlabeni. Uphupho lakho lalibukeka linjani? Uluphephisile? Ulohleke? Uma ungenakho konke okudingekayo, uwenze. Umehluko phakathi kwabaphila amaphupho abo nalabo abaphila ngokuzenzakalelayo ilokhu, ukungaphishi iphupho lakho. Uma uqonda ukuthi konke kuyigciwane, umdlalo ushintsha. Awubuzi ukuthi kungenzeka, kodwa ubuza iliphi igciwane. Kunje ukulalela umsindo, umculo usekhona, kodwa udinga ukushintsha umsindo. Amaphupho akho asekhona, kodwa udinga ukushintsha igciwane lakho. Khetha iphupho lakho namhlanje. Kungenzeka ukuqala ibhizinisi, ukuya kwenye indawo, ukubhala incwadi, noma ukuzuza imali eningi. Gcina leli phupho ungacela uhlelo oluphelele. Khipha ngokugcwele, bhala ngalo, phila njengokuthi selukhona. Yenza izinsuku ezingamathitha bese ubona lokho okuzokwenzeka. Uzoqaphela ukuthi abantu, izimo, namathuba azovelela. Uzoqonda ukuthi umcabango awulona nje iphupho, luyindlela eya kwelinye izwe. Impilo ishintsha lapho ukukholwa kwakho kuhlangana nephupho lakho. Kulona luhlu, iphupho liyisithombe kuphela. Uma ukholelwa ngempela, lapho ingqondo yakho nenhliziyo zithi diyilokhu, kuyahlelwa impilo. Kunjengokuvula ukukhanya ekamelweni elimnyama, izinto eziningi ziqala ukubonakala. Abantu, izimo, imibono, konke kuyashesha. Kodwa siyiniqiniso, mangaki amacesha owashiye ukukholelwa ngoba kubonakala kungenakwenzeka. Mangaki amacesha owaphuphe into enkulu, kodwa waphumela ngoba awunalo iphendulo. Le i-trap yabaningi. Bakholelwa uma beqinisekile, uma bebona yonke indlela. Kodwa impilo ayisebenzi kanjalo. Steve Jobs wathi asihlangane amaphuzu ekuqaleni, ngemuva nje. Kufanele ukholelwe ukuthi amaphuzu azoxhunyaniswa. Kufanele ukholelwe indlela izovelela. Ngihlale ngikwenza lokhu. Kwakukhona isikhathi lapho ngizimisele khona ukufinyelela imiphumela engacabangi lutho. Bengingenawo imali, ubuhlobo, noma okuhlangenwe nakho. Bengikholelwa kuphela. Kwaba mnandi ukubona ukuthi kwenzekani ngemuva kokuthi nginqobe leli phupho. Abantu baqala ukuvela ekuphileni kwami, banikela ngokusekela, izindlela, izixazululo. Kwakungeke kwenzeke lokhu uma ngihlala ngiphise amaphupho ami. Manje, mhlawumbe ucabanga, ngiye ngazama ukukholelwa ngaphambili, futhi akusebenzi. Iqiniso liwukuthi ukukholwa akuwona nje amazwi noma izikhumbuzo odonga. Ukukholwa kukuzwa emzimbeni. Ukuzizwa njengokuthi selukhona. Uma uzifaka esimweni lapho kuyiqiniso, ushintsha amandla akho, ukumisa kwakho, izinqumo zakho. Uma ushintsha ngaphakathi, izwe langaphandle liphendula. Mangaki amacesha owazi ukuthi uma ukhona, konke kuhamba kahle, kodwa uma ungaqiniseki, izinto zilula, zingahambeli kahle. Akuyona inhlanhla, kuyigciwane.
Ngincoma inselele elula kodwa eguqukayo. Khetha umbono osele ungaphakathi kwakho, owathi ungomkhulu noma kude kakhulu. Izinsuku eziyisikhombisa, phawula lelo phupho njengokuthi selukhona. Atsha njengokuthi usephila. Uma kuyindlela engcono, hamba, khuluma njengomuntu omuhle. Uma kuwubudlelwane obuhle, zibe njengomuntu osele enalo. Uma kuyiprojekthi entsha, lungiselela usuku lwakho njengomuntu osele enalo. Akuwona ukulingisa, kodwa ukulungiswa. Uma uzifaka kulelo simo, ingqondo yakho iqala ukwakha izindlela ezivinjelwe ngokwesaba nokungabaza. Cabanga ngezindaba eziningi zokuguquka ezaqala ngesinqumo esiqinile. Walt Disney wehluleka kabili ngaphambi kokwakha umbuso. Wayengaphuma kodwa wakholelwa ephupho lakhe lokuhleka. Kungani abantu abaningi abanethalente bengafiki endaweni? Ngenxa yokuthi abakholelwa ngokwanele. Engikufunde kubantu abashintshe izimpilo zabo, umehluko phakathi kwabaningi nabangaphuli ngesikhathi ukukholwa kuhlangana nembono. Lapho kwenzeka lokhu, uyeka ukuphupha uqale ukuphila amandla alo. Kulesi simo, impilo ikwenza. Mangaki amaphupho awaphisayo ngoba awukwazi ukuthi awenziwa kanjani. Mangaki amacesha owaphumele khona ngoba ufuna iqiniso ngaphambi kokukholelwa. Uma uqhubeka njalo, uzophelela ekuqedeni amathuba asekhona. Uma uzimisela ukuhlanganisa umbono osele ungaphakathi kwakho, ukukholwa ngaphambi kokubona, uzothola ukuthi okungenakwenzeka kuyinto engumqondo okwakhiwe ngokwesaba. Ngenxa yokuthi impilo iphendula ngezinga lokukholelwa kwakho. Kukhona amandla angabonakali angaphakathi kwakho njengomona wethuli oshisayo. Akazithathi izingubo, akaveleli njengomphikisi, kepha izinsuku zonke ulapho, ngemuva kwengqondo yakho, uthi yini ongayenza nokungayenza. Lo muntu ubiza iparadigma. Yilowo mqondo, iqembu lemikholelwe ephindaphindwayo. Akathandeli ukukhula kwakho, uzolwa ngawo wonke amandla ukukugcina lapho ukhona. Mangaki amacesha ovukele unamandla, ucabanga ukushintsha impilo yakho, kepha ezimbalini ezimbalwa izwi laqala ukushaya, awunayo imali, awubazi abantu abaqondile, kwenzekani uma uhluleka. Leli zwi likuyekethisile. Bekwenze waphumela ngaphambi kokuba uzame? Yilokhu esebenza ngakho. Yakha imizwa yangempela, njengokukhathazeka, ukwesaba, ukucindezeleka. Akungenawo amandla, kodwa ngoba uzama ukuphula uhlelo lwasekhaya. Ngiyakhumbula ebusuku lapho ngilala khona ngicabanga ukushintsha impilo yami. Ngaphefumulela ngokukhululeka kokuba nebhizinisi lami, ukungaxhomeki esolweni. Kepha ngivalele amehlo, omunye izwi laqala, ucinga ubani? Awukaphumeleli esikoleni. Awunalo ulwazi. Uzofaka izikweletini. Kwakukhona izikhathi lapho ngiqinisekile khona kuleli zwi ngaphezu kombono owayengibiza. Iqiniso liwukuthi kubonakala sengathi kunabantu ababili kimi, omunye othi qhubeka nomunye othi ungazami. Lokhu kuhlangana kuyindlela evamile kunokuba ucabanga. Ukutadisha kubonisa ukuthi amaphesenti angama-95 ezingcingo zabadala ziyizinto ezenzakalelayo, ziphindaphindwayo. Lokhu kusho ukuthi iningi lempilo yakho lilawulwa yizinhlelo ezingaqondakali, hayi izinqumo ezaziwayo. Kungakho abantu abaningi bephinda amaphutha afanayo emalini, ubudlelwane obungalungile, imisebenzi abangayithandi. Akuyona inhlanhla, kuyiparadigma. Manje cabanga nami, mangaki amacesha oye wabona umuntu onethalente enkulu, onamandla, kodwa angakaze aphume. Mhlawumbe uziqonda. Inkinga ayiyona ikhono, yayinamandla eparadigma. Kunjengokuzama ukuqhuba ngebrake. Ungashesha, ungasebenza kanzima, kepha awusoze uphume. Ubuqili beparadigma yilokho okungabonakali njengomona, kubonakala njengeloki, ukucaca, ukwenza kahle. Uma ucabanga ukuqala into entsha bese uthi diyiba onengqondo, akuyona ukuhlakanipha, luhlobo olufuna ukugcina. Uyazi uma ukholelwa entsha, uyolahlekelwa amandla ekuphileni kwakho. Ngingafunda ukulwa nempi yami yonke imihla. Kwakukhona izikhathi lapho ngizimisele khona ukuyeka, ngoba kubonakala kuyinkulu kakhulu. Ngiyakhumbula isikhathi esikhethekile, lapho ngingazi ukuthi ngizokhokhela kanjani izikweletini zami.
I-paradigm yathi ngibuyele emsebenzini ozinzile kwakuyisilima ukuqhubeka nokuzama. Kepha ngaphakathi kwami kwakukhona ulaka oluthi ngiqhubeke ngiqine. Ngangikhetha ukukholelwa kulesi sila, ngesaba futhi lapho izinyango zaqala ukuvula. Uma ngiyekile kulelo lizwi, akukho lutho engilikwakha okwenzekile. Cabanga ngabantu abaningi abadumile abaye bahluleka kwi-paradigm. Elvis Presley, naphezu kokuthi unethalente enkulu nempumelelo, wayehlushwa ukungabaza nokuziphatha kabi. Ngenxa yokungaphumeleli ekunqobeni isitha sakhe sangaphakathi, wazibhubhisa. Lokhu kubonisa ukuthi kungakhathaliseki ukuthi uthola ini ezweni langaphandle, uma unganqobi impi nenani, ngolunye usuku uzonqotshwa. Ngakho ngibuza, mangaki amaphupho awaphisayo ngoba i-paradigm ithi akunakwenzeka? Mangaki amathuba owashiye ngoba leli lizwi likukhuthaze ukulinda isikhathi esifanele? Iqiniso liwukuthi lesi sikhathi asisoze safika. I-paradigm izokwakha izaba ezintsha ukugcina. Okufanele ukuqonde ukuthi lempi ayiyona ngezwe kuyena. Akuyona wena, kodwa uhlelo olufakeke ekuphileni kwakho, abazali bakho, othisha bakho, umphakathi. Njalo lapho uzwa ukwesaba, ukungabaza noma ukukhathazeka, akusho ukuthi uyaphambana ekuqhubekeni, kusho ukuthi uqala ukulwa ne-paradigm. Lokhu kungahambi kahle akusona isibonakaliso sokuhluleka, kuyisibonakaliso sokukhula. Uma ufuna ukukhulula impilo ofuna ngempela, kufanele uthathe amandla kulempi. Kufanele ubheke amehlo esitha sakho sangaphakathi bese uthi, awusayilawuli mina. Ukulahlekelwa yizindlela zakudala, ukuvula indlela zemikhuba emisha, kuyindlela yokuthi uqale ukubona ukuthi ukwesaba kwakungelutho ngaphandle kokukhohlisa kwengqondo yakho. Bekungumoya othi ugcine uhlale uqine. Ukuthanda into nokuzinikela kuyo kuhlukile kakhulu. Ukuthanda kulula, ungathanda ingcebo, impilo enhle, uthando olukhulu, noma ibhizinisi eliphumelelayo. Ukuthanda akudingi ukuzinikela, akudingi umzamo. Kodwa-ke, ukuthanda nje akuluguquli ubukhona. Ukuzinikela kunjalo. Ukuzinikela kusho ukunquma ukuthi into ethile izokwenzeka, kungakhathaliseki ukuthi yini izindleko, isikhathi, noma izinselele. Kusho ukuthi uthi, lokhu akukwazi ukushintshwa. Khona-ke impilo yakho yonke iqala ukuhleleka ngokuya ngaleso sinqumo. Ngibonile lokhu kungangi kuphela empilweni yami, kodwa nakwabantu abavelele engibaziyo. Umngani wami osondeleyo, umdlali we-Olimpiki, walahlekelwa ngegolide, wathola isilivere. Abaningi bebelokhu behlala phansi, kodwa yena wazithembisa ukuthi ngemva kweminyaka 4 uzothola igolide. Wayengenalo uxhaso, imali, noma izimo ezifanelekile zokuqeqesha. Kodwa wayenokusinqumo. Uma unquma ngempela, uthola izixazululo. Wafuna usizo, wenza izivumelwano, waqeqesha ezimweni ezinzima, futhi ngemva kweminyaka 4 wanqoba. Izwe labeka impumelelo yakhe enhlanhla. Kodwa mina ngangazi, kwakungesiyo inhlanhla, kwakuwukuzimisela. Manje cabanga ngempilo yakho. Kwangaki uthande into ngamandla, wawushiya ekucineni? Zingaki izithembiso ozizenzela zona, waze wazigqobhoza phakathi nendlela? Ukunciphisa isisindo, ukonga imali, ukufunda kakhulu, ukushintsha umsebenzi, sonke siye saqondana nalokhu. Futhi uyazi ukuthi kungani? Ngoba abantu abaningi bathanda, kodwa abazinikeli. Uma ukuthanda kungabi namusho, ubunzima obucacile bunokuchitha yonke into. Ngiye ngaphila lo mbandela. Lapho ngiqala ibhizinisi lami lokuqala, ngangingenayo inqubo. Ngangisengumfana ongenamava, enenjongo nokuzimisela okukhulu. Ubunzima bebukhulu. Kwakukhona izinsuku engangazi ngazo ukuthi ngiyokhokhela kanjani izikweletu zenyanga elandelayo. Kwakulula ukuyeka, ukuthola umsebenzi ozinzile, nokushiya leyo ngcingo. Kodwa ngangizinikezele kakade. Nganginqobe ukuthi lowo kwakuyindlela yami. Futhi ngandlela thile, kuvela isisombululo, kuvela ithuba. Ngoba uma unquma, impilo ihlangana nawe. Ipsychology yanamuhla ikuqinisekisa lokhu. Abantu abazinikezelayo empeleni enjongweni banamathuba amaningi okuyifeza kunalabo abayibeka njengento ephakathi. Ukuzinikela kuguqula indlela ozenzela ngayo izinto nsuku zonke.
kuguqula indlela obona ngayo izinkinga. Okwakuyisithiyo esingaphazanyiswa manje kuyisinyathelo esilandelayo. Cabanga ngo-Oprah Winfrey. Wayengathanda ukubalekela ubumpofu, kodwa uma ebeyeka lapho, akukho lutho olubeyoshintsha. Okuguqule impilo yakhe kwakuwukuzinikela okungaguquki embonweni wakhe. Wabhekana nokugxeka, ukuxhashazwa, ubunzima obuningi, kodwa akakaze acabange ukuthi injongo yakhe ayiyona eyona. Kwakuyisinqumo. Futhi izwe alinakho okunye ukukhetha ngaphandle kokugoba phambi kwalelo zinzile. Futhi mhlawumbe uzabuza, ngingayazi kanjani uma ngizinikezele ngempela? Kulula. Beka izenzo zakho, hayi amazwi akho. Uma usebenza kuphela ezinsukwini lapho uzizwa unamandla, uyathanda kuphela. Uma uqhubeka ngisho noma konke kubonakala kukumelene nawe, uzinikela. Uma uqhubeka kuphela uma kufanele, kuyithuba. Uma uqhubeka ngisho noma uhambo luyinzima, kuyisinqumo. Ngingathanda ukuthi ucabange ngento ethinta ukuphila kwakho isikhathi eside. Into oyithandayo, kodwa awukapheli. Zibuze ngokwethembeka, ngiyathanda lokhu noma ngizinikele kulo? Ngoba uma kuyithuba nje, uzoyeka ebunzimeni obulandelayo. Kodwa uma kuyisinqumo, akukho lutho oluzokumisa. Le yiyona kiyi, izwe aliphenduli ekuthandeni okubuthakathaka, kodwa ekuzinikeleni okungaguquki. Alihambe ngoba ulinde ukulula, lihamba ngoba umemezele ukuthi into ethile izokwenzeka, sekuhle. Khona abantu bakubiza ngenhlanhla, okwenzekayo, noma ukuphila. Kodwa ngaphakathi, kuwumfanekiso wesinqumo esiqinile. Ngakho ngibuza, kuze kube nini uzophila uthanda izinto ongazinikela kuzo? Kuze kube nini uzokwanelisa ukuphupha kunokuzinikela? Ngoba impilo oyifunayo ngeke ibonakale uma uthanda kuphela. Kodwa ngosuku oluzozinkela ngalo ukuthi akukwazi ukushintshwa, uzobona ukuthi akukho zithiyo ezinkulu ngokwanele kulabo abasebenqobile. Ikhaya kufanele libe khona engqondweni yakho ngaphambi kokuba libe khona empilweni yakho. Lona yiphuzu abaningi abalinga ukuliqonda, bakholelwa ukuthi bayozivumela ukuba bazizwe benqobile ngemuva kokunqoba. Kodwa uhlelo luphendukile. Uqala uzizwe, uqala uphile, uqala ube yilo okufunayo. Khona-ke kuphela lapho umhlaba oqondile uqala ukuphendula. Kunjengokungathi impilo iwesibuko. Awulindi ukuthi isibuko sihleke ukuze uhlale. Uqala uhlale, bese isibuko siyabuyisela. Abaningi bakubheka njengokukhohlisa, kodwa isayensi ikuqinisekisa. Ucwaningo lubonisa ukuthi abagijimi abaqeqesha ingqondo yabo basebenzisa izindawo ezifanayo zebongo njengoba beqeqesha ngempela. Ezimwenini ezithile, abagijimi abaqeqeshe kuphela ingqondo yabo bathole imiphumela efanayo nalabo abaqeqeshe ngokomzimba. Ubuchopho abukhethuli phakathi kokuzwa okuqondile nokuphila ngamandla engqondweni. Ngakho-ke, uma uqagela ngokuqhubekayo ikusasa ofuna ukukubona, umzimba wakho nengqondo yakho baqala ukusebenza njengokungathi kuyiqiniso. Yikho-ke, kungakapheli isikhathi iqiniso liyalungisa. Ngiye ngazizwa lokhu empilweni yami. Kwakukhona izikhathi lapho kubonakala kungenakwenzeka ukufeza imigomo yami. Ilogiki yayithi anginawo umfundiso owanele, ukuthi ngingesabi imali, ukuthi bekungekho sizathu sokukholelwa ukuthi kuzokwenzeka. Kodwa izikhathi zonke lapho ngivala amehlo ami futhi nginquma ukuhlala esithombeni sesikhathi esizayo engangisifuna, ngiqale ukuhamba njengokungathi kuyiqiniso. Khona-ke kwakwenzeka okungalindelekile. Abantu baqala ukungifuna ngeziqu, amabhizinisi engangingeke ngiwaphucule avele. Kwakunjengokungathi impilo ibilinde ukuba ngiyamukele ukuphila kuqala engqondweni, bese nginikeza ezandleni zami. Mhlawumbe uphila ngokuphambene. Mhlawumbe usaphendula ezimwenini, ulinde ukuthi into yangaphandle ishintshe ukuze uzizwe ungcono. Kodwa uthi ngokwethembeka, bangaki eminyaka usweleke kuleli bhayisikili? Kwangaki ucabange, uma nginomali eningi, ngiyokwethemba uma nginesikhathi esiningi, ngiyokunakekela uma ngithola umuntu ofanele, ngiyoba nethemba. Iqiniso liwukuthi ukulinda akukaze kulethe imiphumela. Isikhathi esizayo asiza silungile, kudingeka usifake wena.
Uma ukhetha ukuphila uqaphela ikusasa lakho njengamanje, konke kuyaqala. Cabanga ngomuntu ofuna ukuchuma, kodwa osuku zonke enza njengokungathi uphansi, uzizwa enecala lapho echitha, ekhuluma ngokushoda. Lona umuntu akahlali esikhathini esizayo ofuna ukukubona, uqinisekisa okwamanje angasifuni. Manje cabanga ngomuntu ozizwa ebonisa ukubonga ngezimpumelelo ezincane, oziphatha njengomncintisani, okhuluma ngezinjongo zakhe njengokungathi usekhona. Leli zwe liyashintsha amandla ngokuphelele. Futhi impilo iphendula kulawo mandla, hayi ezikhalazweni zakho. UWilliam James, owayeyiphayona epsychology, wathi iqhinga elinamandla kakhulu ukwenza njengokungathi usuyilo okufuna ukuba yilo. Wakuqamba ngokuthi iqhinga lomlingisi. Umlingisi uya ebuthaleni futhi akakhulumi ngokuba yilo, uphila njengalo. Yilokho okufanele ukwenze. Uma ufuna impumelelo, yenza njengokungathi usuyinayo. Uma ufuna impilo, yiphatha njengomuntu ophilile. Uma ufuna uthando, ziphathe wena nabanye njengabangathi bahlala othando. Ngoba izwe langaphandle liyabuya nje isimo sangaphakathi. Cabanga ngabaningi ababonile abaphile ngale ndlela. UNikola Tesla wayecabanga ngezinto zakhe ngokuqondile kangangokuthi, lapho ezakha, zasebenza ngokuphelele ekuhlatsheni kokuqala. Wayenganciki kuphela kulokho ayekubona ngamehlo, wayencika kulokho ayekwakha engqondweni yakhe. Yindlela engakuletha ngayo ikusasa lakho njengamanje, uba yilo ofinyelele kulokho ofuna ukufinyelela. Kuyiqiniso ukuthi uhlelo luzolwa nawe. Luzosho ukuthi uzikhohlisa, uphupha kakhulu, ukuthi akufanele wenze njengokungathi usuyinayo into ongayifinyelelanga. Kodwa qonda, lokhu akukhohlisi, kuyilungiselelo. Impilo ayinikezeli lokho okufunayo ngezikhathi ezithile. Impilo inikeza lokho oyiyo, isimo osinayo, imvamisa oyikhuphayo. Ngakho ngibuza, uphila njengomuntu osenemiphumela noma njengomuntu osalinde? Uhlala yini ngokukhumbula ikusasa ofuna ukubona, noma uphendula kuphela okwamanje ongasifuni? Impendulo yale mibuzo ichaza ukuthi ukuphi. Ngoba imfihlo ayikaze kube ukulinda izimo zishintshe. Imfihlo ibe ukushintsha uqaphelo lwakho kuqala. Uma uphila manje lokho ofuna ukuphila kusasa, kusasa liyashintsha ngokungathi liwumfanekiso walokho osikho namuhla. Akukho lutho ezulwini oluyashintsha uma ungashintshi imvamisa yakho yangaphakathi. Ikusasa lakho ngeke livela kakhulu, selukhona, lilinde ukuthi uzivumelanise nalo. Uma ukholelwa, uzinikele, futhi ube njengokungathi kuyiqiniso, impilo yakho yonke iqala ukuhleleka ukuze ilandelane. Uma le ndaba yenzeka kuwe, yazi ukuthi ayipheli lapha. Ividiyo elandelayo, ebonakala esibukweni, izokukhiphela ukuthi unyuke esiteji esilandelayo ekuhambeni kwakho kokufunda, ukuze ube ngcono okungenani kunalokho osikho njengamanje. Ngiyabonga kakhulu ngokuba nawe, futhi ngilindele evidiyo elandelayo.